Ngibingelele ngizonikhombisa umhlaba waseBathenjini owashiwo umnquphana wanyiti ngiphezu kwamahlombe ey'fundiso. Ingama-hectare awu-250 indawo yonke. Wayishiya-ke mathi angisebenza umhlabathi wonke. So ngizonikhombisa nje kancane masitshala futhi kuba kanjani. Njengoba nibona-ke kumbiwe imisele, qale yadiskwa indawo yonke. Galaganda kuhamba imisele. Sifake komanyolo, sifake lawo ma-seeds. Mase uyamila umoba. Kuvula imisele lapha ezansi, kwenzela ukuthi amanzi angahlali ensimini ebulala umoba. Imisele echithela emfuleni. Masuthi omama lapha phezulu lapho ongangeni khona ugalaganda bayangisebenzela nabafowethu bangivulela imisele ngezandla. Sizotshala nakhona asifuni kube khona indawo ehlezi engasebenzile. Ngakade sengifaka ama-seeds. Sengilindele ukuthi emile after a month. Umanyolo ka ngiwuphethe. Kufanele ngene umanyolo ukuze ufudumale phansi emhlabathini. So yeah, iyona process nje ukuthi ufake umanyolo, ufake ama-seeds akho, ulinde leso sikhashana umile. Mase uyawumaintain, ufake poison futhi behlakule beqibele abantu abakusebenzelayo. Ilokho nje. Ilokhuzana emnandi-ke leya agriculture. Uhamba uyi-enjoy, ayikho easy kodwa iya-enjoyeka mase uyijwayele. Hamba uyilokhuzana i-enjoy. Nami ngayiqala ngingayithandi, ngisiza ikhehla base ngibona seliphela amandla. Hamba yagcina isiba segazini ngayithanda. So ngiyathanda ukuthi abantu abasebancane youth ingenakhulu emhlabathini kwezolimo. Usebenza kakhulu umhlabathi. Lokho nje ngakusho ngiyabonga.